Uthi uyaphila baba? Siyaphila njani? Sikhona nathi siyakubingelela CTV Production Media. Kunjani kuba mnandi lapha kwiBasadi Music Festival? Kumnandi ngendlela eyisimanga la. Noma abantu bangakagcwali kodwa nje inhlokomo iphezulu, abantu bajabulile. Kumnandi, ngicabanga ukuthi kusuka manje kuya phambili umcimbi uzoqhubeka kube mnandi. Njengomuntu odume ngokushaya ama-hits, njengoba unyaka ubheke emaphethelweni, ikuphi ongakuthembisa abantu? Njengamanje ngise-studio ngiyapheka, ngizorelease ngekudala umsebenzi wami omusha. Uzophuma nje ngizomemezela i-date. Kuyafiwa umnandi ngendlela eyisimanga. Ngathi abantu bengangeseka. Ebengicela yilokho nanokuthi ngiyaprepare for i-event uGaja Music Festival lapho phongolo mhla ka-4 October. Yebo. Njengenjwayelo ama-stage abantu benyakaze bejabule nathi sona namhlanje bajabulile abantu. Kwamnandi ngendlela eyisimanga. Njengamanje siphumile stage sishisa ngendlela eyisimanga, ngazi ukuthi nabanye abangafika abaculi becule kungenzeka into efanayo. Sibonga kakhulu Qawo. Siyabonga.